INingizimu Afrika isiqalile amalungiselelo omqhudelwano we-Africa Cup of Nations ozokuba seMorocco kusukela ekupheleni kukaDisemba. iBafana Bafana eqoqweni B izobhekana nochwepheshe base-Egypt kanye neZimbabwe ne-Angola. Amaqembu amabili aphezulu azothola indawo eqondile esigabeni sokungqongqoza, kanti iqembu lesizwe lithemba ukwenza kahle kulo mqhudelwano weminyaka emibili. Abadlali abaningi baseNingizimu Afrika, ikakhulukazi abe-Premier Soccer League, bebelokhu belwela ukuthola indawo eqenjini leBafana Bafana ngaphambi kwemiqhudelwano emibili ebalulekile ezayo. Owokuqala i-AFCON ka-2025 ezoba seMorocco kusukela ngoDisemba 21 kuya ngoJanuwari 18. Okulandela lokho ngo-2026 iNingizimu Afrika izobe idlala kwindebe yomhlaba yeFIFA ezosingathwa i-United States, iMexico neCanada. Umqeqeshi ngumakade Bono Hugo Broos useqinisekisile ngokusemthethweni ukuqoka kwabadlali abangu-55 bokuqala bomqhudelwano wezwekazi. Umsebenzi wokukhetha leli qembu lokuqala ubunzima kakhulu kulo mqeqeshi waseBelgium uma kubhekwa inqwaba yabadlali abalwela ukubizelwa nokufakwa eqenjini lesizwe. iKaizer Chiefs ibona abadlali bayo abane befakiwe: ukapteni uBrendan Peterson, uThabiso Monyane, uBrandley Cross noMduduzi Shabalala. Ukufakwa kwaBrendan Peterson eqenjini lokuqala leBafana Bafana kungubufakazi obuqondile bokusebenza kwakhe kanzima okuqhubekayo nokubekezela, ikakhulukazi ngemuva kokubhekana nezikhathi zokugxekwa nezinselelo kwiKaizer Chiefs. Nangaphezu kwezinkinga zeqembu esikhathini esedlule, uPeterson ugcine ukugxila kwakhe futhi wasebenza ngokuzikhandla ukuthuthukisa ukuzinza kwakhe nethini, okuyinto ebalulekile egcine iheha umqeqeshi uHugo Broos. Ukuzinikela kukaPeterson kumenze wathatha umthwalo wobukapteni beclub, indima efuna ubuholi nokusebenza okungenakuphikiswa eqeqeshweni nasemidlalweni enengcindezi enkulu. Ukubizelwa eqenjini lesizwe kuwumvuzo omkhulu wokubekezela kwakhe. Ukuba khona kukaPeterson njalo nokusebenza kwakhe kwiBetway Premiership kugcine kunikeza ubufakazi obudingekayo bokulunga kwakhe. Ngokuqhubeka nokuzikhandla nokwenza kahle kumakhosi, wakwazi ukulwela indlela yakhe yokubuya kweqembu lesizwe, kuyindlela eqinisekile yokuthola ukubizelwa eqenjini lesizwe. Ukukhethwa kwalaba badlali kunikeza iKaizer Chiefs ugqozu njengoba izimisela ukubona abadlali bayo befaka ohlwini lokugcina lo mqhudelwano eMorocco.